Nina bezulu edumeni ngahlomanga kwakhangela amankengane nazi indaba ze1KZN TV zifunda uphilano kaCebekhulu kamzimba umntwana uyakhuleka. Nazi ihlokwana zethu esithi izo ezihamba phambili namuhla. Lihlehlile lowagqitshwa endlini yangasese. Kuyezwela kubafundi basemtshezi kanti kukhuthazwe intsha ngezolimo. Sanemukelene nabakambombo shomnyama kwindaba zethu ze1KZN TV. Ukulaxazilo kwesikhashana kufaka isicelo sakhe sebail umsola wokuqala ecaleni lokubulawa kokugqitshwa emgodini wendlu yangasese wesiliso ogama lakhe lunguNkosikhona Vilakazi wasendaweni yaseMuwolokohlo eNdwedwe. Namuhla kusabela kwecele bekulindele ukuba kafaka kulesi sicelo kepha ngomlomo kammeli wakhe lo msola uveza ukuthi banika umphenyi wecala ukuba kaphothule uphenyo lakhe kanye nokubambeka komphenyi wecala. Icala ke libe selihlehla ke enkantolo yeMantshi yaseNdwedwe. Ukuhlala kwaleli cala kube okufishane njengoba umsolwa engayichithelanga inkantolo ngomlomo wommeli wakhe waveza ke ukuthi uyakhoxisa okwesikhashana ukufaka isicelo sakhe sebail. Sacolisekile kwamanje ngenqubo nangendlela yokusebenza kwenkantolo. Sizwe kahle ummeli ngenkathi ehoxisa okwesikhashana isicelo sebail. Sayezwa nenkantolo and kusijabulise kakhulu la ngaphakathi ukubona inkantolo engathi iyamelana nokuthi zonke izinto ezenzekayo ezimbi phakathi komphakathi esiphila kona njengamacala abucayi kube nesikhathi lapho khona kuthiwa ayipublishwe. Kusijabulisile sibuka ukuthi ummeli uadvisile umangaleli ngobucayi umangalelwa ngobucayi becala. So ke ilokho sikubhekile kakhulu sasesibuka ukuthi mhlambe ke kwabe sebona ukuthi there's no winning situation la akukuhle into ayenzayo naphathi komphakathi. Ngokwedlule kuzokhumuleka ukuthi ke ummeli kaMsolwa wokuqala wakulwela ukuba ke avunyelwe ukusifaka yedwa isicelo sebail njengoba ke kwahlaluka ukuthi ke umsolwa wesibili nongubaba kaMsolwa wokuqala ugula kakhulu esibhedlela saseJelem. Namuhla ke kuphinde kwavela ukuthi ke isimo sisebucayi kuye. Labasolwa kuvele ke ukuthi banobuhlobo nomufi owagcina ukubonwa ebuya esitolo elandelwa umsolwa wokuqala. Khulele khona besihlala nabo lonje bangijikela esikhaleni angiyazi lento abayenzayo ukuthi bayithathaphi. Besizwana kakhulu ngalendlela yokuthi bezivakashelana. Yize umbuso ubukulungele ukulalela kwesicelo kuvele ke ukuthi kusenophenyo olusaqhubeka okufakeke phakathi ukuthungathwa komunye umsolwa ukuhlolwa kwesidumbu nokunye ke okuningi kwaziswe lo msolwa kunamanye amacala abekwe wona. Sizwa singekho uncomfortable kakhulu ngalo msolwa ongakatholakali besingafisa ukuthi amaphoyisa asebenzisane kanye nomphakathi bamthole ngoba kushuthi kuyacaca ukuthi asiphephile sisonke emaqadeni ngesimo sento eyenzekayo enyantisa igazi. Kuke kwaba umzukuzuku ummeli kaMsolwa ala ukhasha engafuni ukuba umsolwa athetshulwe ngabezindaba ethi ke kumehlisa isithunzi kunyathela amalungelo akhe nokunye okuningi. Icala lihlehlele umhlazi li-17 kuNdasa kanti ke ngokuhamba kwesikhathi kulendeleke ke uba lithuthelwe enkantolo ephakeme yaseThekwini kwazise lingena ngaphansi kwamacala esigaba sesithupha nokushoko ukuthi abucayi. Ezindabeni ze1KZN TV kube kuNtombi khona Mvubu ngiseNdwedwe. Ukungabikho kwesikole samabanga ngaphezulu eFreye Escort noma ke Mtshezi maphakathi nelekamthaniya kuphoqa abantwana ukuba bahambe ke ibanga elide uma ngabe beya kwezinye izikole okanye basiyeke isikole uqobo. Lokhu kuvele isikhathi ke undunankulu wesifundazwe saKwaZulu Natal uThamsanqa Ntuli ebambe ke imbizo ebibanjelwe ke holelo lomphakathi kuyona leya ndawo. Laba baveze ke izikhali eziningi okubalwa nokungabi nezindlu nokwentuleka kwamanzi endaweni abayakhele. Umphakathi waseFreye Escort ukhale kakhulu ngongabi nezindlu kanjalo namanzi. Laba baveze lokhu kwimbizo yandunankulu ebibanjwe holo lomphakathi kuleya ndawo. Lesikhala ngayo kakhulu nje nani njoba nibona izindlu. Sinazi izindlu uma ngabe nje singathola into ethi ke no disaster makungenza bengene nje ka housing bengene nje udo to do bebuka isimo. Uhulumeni sicela silekelele kahle kakhulu ngezindlu bese kuba amanzi asinawo.
mhlawumbe kokugcina nje ngingakusho indaba isikole asinaso endaweni, high school asinayo. Kufuze ukuthi ke sikhiphe imali zona lezi engekho asisebenzi sihambise ingane kwezinye indawo. Sisacela esakhele izindlu zomxhaso ngoba emakhaya sibaningi nje futhi asisebenzi, asikwazi ukwakha izindlu ezinye. Sesinezingane zabafana nezamantombazane, sihlala endlini eyodwa. Manje sicela uNdunankulu nje sakhele izindlu zomxhaso. Njengale emaplazini su5 siyavota sonke, kodwa akukho okuyintuthuko esike sakuthola. Akuna gesi, akuna toilet, akuna lutho. Iqobo zagesi indlula la ngaphambili, akukho ngisho isole. uNdunankulu Thami Ntuli uthi uzolethula udaba kongqongqoshe abafanele. Okuningi ngibonile ukuthi umshoshume uphendule kahle futhi uthembisile ukuthi bazokwenza. Okucathe udaba ingothi ngolixoxa nongqongqoshe wezemfundo lolu le-high school okwengofike ngimbikele ngalo. Imeyo Masipala Inkosi Langalibalele ithi udaba lwamanzi bayalwazi. Khona imizamo asayenzile ukhansela uMchunu nokubambisana nomeya we-district Inkosi yaKaShabalala ngoba sekunamabhoholi lapha yana endaweni yaseFree. Indawo yaseFree bekade nje makuthiwa amanzi awekho bengawatholi ndawo ngoba sinenkinga yama-truck kodwa emva kalokho sekwazile ukuthi enebalekeleleka asekhona amabhoholi asebenzayo noma enganele ngoba umphakathi walapha yana mningi, kodwa sizopressa futhi ku-district ukuthi bakwazi ukuthi sigcine sitholile amanzi ahlanzekile. Umyeza uthi siyadingeka isikole samabanga aphezulu. Yabona nje sine-challenge enkulu uma ku-January whereby abazali beza kuthina njengabaholi. Uthola ukuthi umzali ingane yakhe isiphumile kwa grade 7 sekumele iyoqala e-high school kwa grade 8. Izikole kwa ward 18 cishe iyona ward esingenayo i-high school kwa ward 18. Ngakho ama primary njengoba EU3 iRiverdale, iHattingshope neHeavy Tree zonke lezi lama primary akukho la okuthiwa izingane zizoya khona kuleya ward. Ngakho ke kwakunohlelo phambilini esake saluzwa kancane laphinde lashabalala ukuthi khona lapha endaweni yaseFree kuzokwakhiwa i-high school nesikhulumile nayo prim ukuthi siyacela ukuthi uDepartment of Education bazame ukuthi asikhulumele nabo. Ezindabeni ze1KZN TV ngoAyanda Dube ngiseFree eScott. Ushampeni wesifunda saseMkhanyakude enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal ophinde futhi abe ungqongqoshe wezolimo uThembeni kaMadlopha Mthethwa uthi intsha kumele ingazishalazeli izifundo zolimo njengoba umnotho usemhlabathini. Ekhuluma nabezindaba enkathi ehambele eMtubatuba unxusa intsha kuba kesondele nakumnyango njengoba benazi inhlelo zokuqeqesha intsha esiphothulile izifundo. Bachonywe uphaphele gwalagwala abafundi kanye nothisha abasebenze ngokuzikhandla kumatikuletsheni nabasuka ngaphansi kwamasipala Inkosi uMtubatuba. Omunye wabafundi abalala isibili kubafundi abahambe phambili uveze ukuthi ukusebenza ngokuzikhandla yikhona kumbeke lapho ekhona. I'm studying at Wits and I'm doing the Bachelor of Accounting Sciences. Engingisizile kakhulu mina ukusiza i-focus yami last year bekuset ama targets. That is number 1, set ama target because vele asiyingane asifani futhi ngeke silingane. Kuba khona vele abazosheshe bebambe. And then mina engikwenzile ukuthi emaphepheni lawo ngangenza eclassini lawa science and then sibhala ama paper out of 150 and then ngase ngihlala phansi ngitshela ukuthi umuntu ozothola uposition 7 oku 80+% log ozothola 120 paper 1 ethole 120 paper 2 and then for 90% I had to aim 135 paper 1 135 paper 2. That is how I maintained all 90% across all the terms, and right now I'm standing at an average of 90+% because of ukusetha ama targets am. And then be wary of friends, akusiwo wonke umuntu ozokujabulela wena ukuthi ukwazi ukuthi manibhala itest eclassini uphase umdlulu. Lo mcimbi obuhlelwe uMasipala Inkosi uMtubatuba ubuhanjelwe na ushampeni wesifundo uMkhanyakude ophinda abe ungqongqoshe wezolimo uThembeni kaMadlopha Mthethwa noqoqozela ukuthi abafundi mabenze imikhakha ezokwazi ukubaphilisa efana neyezolimo. Ngiba encourage ukuthi abahambi bathathe izifundo abazothi mangabe beyithathile kodwa bakwazi kuyiqalela amabhizinisi abo. Ngiyafuna ke nje uba ngiu-MEC wa-agriculture ukuthi uma bethathe ikakhulukazi u-agriculture sinalo uhlelo esesilwenzile lokuthi uma bebuya sizobenza banikeza ama-learnership. Emveni kwama-learnership sinayo into ethi abafundi kodwa bazo singabanikeza thina manje ama-startup baqale babe ngosomabhizinisi
ngoba ingqinamba esibhekene nayo ukungaqasheki kwabantu. Sifisa ukuthi abantwana bethu all over bathathe izifundo kodwa ezokwazi ukuthi zikhiqize amathuba emsebenzi kwabanye abantwana. Imeya yomasipala inkosi uMtubatuba umxolisi Mthethwa uphakamisa ukuthi kubalekile ukuthi izikole zesekwe njengoba ezinye zibhekene nezingqinamba eziningi. Ke size sifike kulomcimbi sesihambele izikole ezo7 la khona ezenze kahle ezingenzanga kahle, la khona ekade siyoxoxisana nothisha nothisha omkhulu sikhona esikoleni. Ezinye zeyingqinamba abazozisho kube zingqinamba esizibonayo esikoleni ukuthi zikhona ngempela ziyenzeka. La khona esithe sizohamba nezinye izikole ezenze kahle kodwa asizukuyishiya nezikole ezingenzanga kahle ngoba akufanele sijabule ngoba sekuwukuthi izikole seyiphase 100% singakaze sibe ingxenye yezikole zingakenzi kahle. La khona sizofike si-identify khona ama-challenges othisha ababhekana nawo sibone ukuthi silekelela kanjani njengomasipala. Abafundi basihlomulele ngemali, ama-laptop kanye nomakhalekhukhwini. Ezindabeni ze-1 KZN TV bikuthi abantu maphumulo eMtubatuba. Lo ngumphathi wezimali kumngeni uthukela water uThami Mkhwanazi uthi linganisela ku2.4 billion amarandi imali ekoletwa ngomasipala abane kwaZulu-Natal. Kulabo masipala kubalwa kumasipala wesifunda iKing Cetshwayo, uMsunduzi, uGu kanye noThukela. Umkhwanazi kusho lokhu ngesikhathi kethula umbiko wokusebenza kwezimali zonyaka u2023-2024 eHilton Hotel eThekwini kwaZulu-Natal. Izikhulu zenkampani ephekela amanzi umngeni uthukela water zethuleke umbiko wokuhlunzeka kwamanzi kanjalo nombiko wokusebenza kwezimali zonyaka ke ka2023-2024. Isikhulu esiphezulu uSanele Mazibuko uthi ke angu 50% amanzi alahlekayo komasipala abahlukene egcine kengaziwa ukuthi aphelelaphi. uMazibuko uveze ke ukusebenza kwenqalasisinda ukuhlinzeka umphakathi ngamanzi. Uthi le nkampani ihlinzeka umasipala ngamanzi angu 1.7 liters ngosuku. Izeke noma kunjalo kodwa kukhona alahlekayo engafiki emphakathini. Uthi ke imbangela yakho lokhu inqalasisinda endala engasekho isimeni ukuthi ke amanzi afike emphakathini. Thina njenge water board ayikho imali thina esithola kuhulumeni. Thina lonke isenti esinalo kufanele sizenzele lona, ayikho imali eqhamuka kuhulumeni. Manje uma ngabe ke kufanele ke ukuthi siqhubeke senze ibhizinisi kunemali ebambekile, okusho ukuthi kunenkinga yokuthi eminyakeni ezayo sizongakwazi ukuthi sigcine sisupplya amanzi ngoba sikweleto. Ikhona ekeyenzeka ngale eko Northwest ikhona iwater board eyagcina ivaliwe ngoba yayisikweletwa kakhulu umasipala. So egcineni ugcina uvalekile ngoba phela imali le shuthe engezi kuwena. Kunemhlangano ke sihlala kuyona njalo ngenyanga kuhlala ke kubuka ukuthi labo masipala ke imiphi imisebenzi abayenzayo yokuzama ukulungisa lokhu ukuba ukuphela kwesikweletu. Esesikwenzile ke sesisayinile ke izincwadi la abavuma khona isikweletu abese bezibophezela ukuthi bazosikhokha kanjani ke kancane kancane. Kwesinye isikhathi ke kuyakuthatha iminyaka e5 mhlawumbe kwesinye isikhathi thatha iminyaka emithathu kodwa ke siyaye bese sivumelana ukuthi ayike nayo indlela azokwazi ukuthi bese ke besikhokhela ngayo. So ke basavumile ke kwawo kulabo masipala abathathu owaka King Cetshwayo uKing Cetshwayo district kunokungavumelani ngetariff esasiba charge yona. Department ke yaka water ihlangene noCocta ke batheke bona bayalithatha ke lolu daba lokungavumelani bazolubuka bona bese bebuya ke sebezositshela ukuthi ke bona babona ukuthi ke silungise kanjani ixazululeke kanjani. Izeke noma kunjalo le nkampani kulonyaka wezimali u2023-2024 emalini engenile bakwazi ukuthi kibenze imali engu 6.8 billion rand bakwazi ukwenza inzonzo engu 1.4 billion rand okuyimali ke ethe xaxa uma ke iqhathaniswana ngaphambilini. Umngeni uthukela water lukoletwa ke ngomasipala imali elengiselwa ku 2.4 billion rand nokugcina ke kubabeke engcupheni yokuthi ke bengakwazi ukusabalalisa amanzi emphakathini esikhathini esisayo. Ngakho ke uthi baxoxisana labo basipala abathintekayo ukubheka ukuthi ke bazokhokha kanjani lezi kweletu. Labo masipala ke bahlanganisa umasipala eKing Cetshwayo, uMsunduzi, uGu kanye noThukela. Njengoba sikhulumile ukuthi amadolobha la amakhulu njengeTheku baningi abantu abafikayo abanye abaziwa ukuthi baqhamuka kuphi. So ngalowo ndlela bese bamaningi kamanzi angaziwa ukuthi aya kuphi.
sishilo ukuthi siyasebenzisana nomasipala ukuzama ukubheka lolu daba kwesinye isikhathi sibambisana nje nomasipala kuze kufinyelele ekuthenini sifake ama projects afaka ingqalazinda okuvikela zona lezi ukuthi zingenzeki khona nje omunye umkhandlo esifaka kona esofaka ama meter silungisa amapayipi sibe nendlela ezobheka lokho esikubiza ngemodel ezobheka ukuthi iziphi indawo kahle kahle ezixayekile ezingawathola amanzi ezwalahlayo lokho kuzolekelela ukuthi kukwazi ukuthi kulungiseke ngesikhathi masinyana zingabikho inkinga kulezi indawo ezinenkinga yamanzi bathi ke banemklamo noma ama projects amanzi okwakhiwa kwamadamu ukuze ke kuzosetshenziswa amanzi emphakathini ewadingayo. Leske izindaba ze1KZN TV ngengusamukeliso Nqulunga ngiseThekwini. Ake siyetolene nabeselo sophinde sibuye futhi nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi nabesilo kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo ke zona ehamba phambili namuhla. Lihlehlile lowagqitshwa endlini yangasese. Kuyezwela kubafundi basemtshezi kanti kukhuthazwe intsha ngezolimo. Umholi weqembu leAction SA KwaZulu-Natal uzwakele Mngcango uhambele kumndeni wakaMasango kulandela ukudlula emhlabeni kwendodakazi yayo bephinde bengusosayensi kwezenuzi uSenamile Masango. uMasango kudlula emhlabeni ngesonto kanti kulindele ukuba inkonzo yakhe yomncwabo ibe sekhaya kwaNongoma kusasa ngomgqibelo. uSenamile Mhlongo waba ngokuqala kwesifazane wakuleli ukuba usosayensi ngelesingisi nuclear scientist. uMasango odabuka kwaNongoma enyakatho nelikaMthaniya udlule emhlabeni ngesonto eGoli ngemuva kokugula isikhashana. ushoneke neminyaka engama-38 ubudala. umholi weAction SA KwaZulu-Natal uthela kuleli lilahlekelwe kakhulu. Namhlanje sila kwaMasango la ohle khona umuhla lo owehlele umndeni ngoSenamile. sila nje ukuze umndeni ukuthi usingathi umndeni lesimo obhekene naso siyathola ukuthi uyafihlwa kusasa kodwa ke njengoba kwaNongoma sikhona umndeni oduduzeke lesiseka yonke duduzeke ngoba la ucishe isibani ngempela somuntu obekhanyisa uNongoma besekwazi ukubeka ebalazweni sikwazi ukuba nesibonelo nathi sokuthi nanga umuntu okwazile ukufunda emakhaya kodwa wakwazi ukuthi phekwe inkinga ezikhona kwaNongoma KwaZulu-Natal waphumelela wafika la afike khona. Engicabanga ukuthi she will remain an inspiration to younger generation. Even to us, we are inspired by her achievement and we hope ukuthi nabancane will be more inspired. Noma engasekho ngomlando wakhe uqoshiwe uyohlala ukhona uyohlala njalo isibonelo intsha ayikwazi ukuthi ikusasa likhona as long as uyimisela. Uzofihla kwekusasa ngomgqibelo ekhaya kwaNongoma. Leske izindaba ze1KZN TV ngengusamukeliso Nqulunga ngiseRichards Bay. Umqondisi omnyango wezemfundo esifundeni iKing Cetshwayo uWelile Nzama uthi bazibekela umgomo ukuthi singabikho isikole ezizothola imphumela kamatikuletsheni engaphansi kuka-90% onyakeni wokufunda wangonyaka ozayo. Uthi kepha lokhu bazokwenza ngokubambisana kanye nabo bonke ababambi iqhaza kwezemfundo okubala kubona nabazali uqobo. Unzama usho lokho ngesikhathi kunomcimbi wokubungaza imphumela esifunda kamatikuletsheni kunyaka ka-2024 ubukade kwenzeka eRichards Bay. Isifunda saseKing Cetshwayo sitholeke imiphumela kamatikuletsheni ka-2024 engu-88.6%. Lesi sibalo sikhule ngo-5.2% uma siqhathaniswa ke naleso sango-2023. Lesi sifunda ngale mphumela silaleke ishumi nanye KwaZulu-Natal kanti ke sibambe iqhaza elikhulu ekutheni isifundazwe silale sibili kwimphumela kazwelonke ngemphumela yabafundi abenze kahle kwizifundo ze-maths ne-science. Umqondisi womnyango wezemfundo kulesi sifunda unkosikazi Welile Nzama uthi bazibekele isibopho sokuthi kasike isikole okumele sithole imphumela engaphansi kwa-90%. Siyafisa ukusho ukuthi ngonyaka ozayo singayiqhathanisi nabanye sibekela umgomo wokuthi asikho isikole sethu noma ngabe primary school noma ngabe secondary school esizothola ngaphansi ka-96%. Kahle hle sifisa ukuthi kube 100% pass. Kodwa sithi ke uma sesehluleka sesiwa
asizukuwela ngaphansi ka 96%. Siyacela ukuthi leli ikhwela esilishayela abazali ukuthi lethani izingane esikoleni zonke izinsuku siyifundise. Uma ifika esikoleni izingane ayibhala ifunde. Ikhwela esilishayela emphakathi yethu ukuthi siyacela kube nokuthula emphakathini yethu ukuze leli phupho silifeze. Umnyango wezemfundo eKingcetshwayo ubungaza ke imiphumela emihle kamatikuletsheni ka2024 lapho ke komlese khona izikole ezenze kahle ngezindondo nangezitifiketi. Unzama uvumile ukuthi umnyango ubhekene nezinkinga okubalwa phakathi nokugcwala ngokweqile emagumbini okufundela, kodwa uthi umnyango wenze kusemandleni ubhekana nalezi inkinga. Siyavuma zikhona izindawo zethu la izikole zethu uthola ukuthi izingane ziningi emaklasini ziko 8 ziko 9. Ngiyafisa ukuveza ukuthi inombolo yothisha iya ngenombolo yeingane ekhona ezikoleni, kodwa futhi umnyango uyaselekelela ukuthi usilethele amaklasi esikhashana ama mobile classrooms ukuze kuhlengahlengiswe lezo izikole. Siyafisa ukuthi uma ngabe kuba nezinkinga sibambisaneni sonke. I-department ayinayo imali yokwenza konke, kodwa sifisa ukuthi sithi osomabhizinisi nabo abeze basibambele iqhaza. Izinyana zothisha zenza konke okusemandleni ukuxhumana nomnyango wezemfundo ukuze kubhekwane nezingqinamba ezikoleni. We are very short of schools in this area specifically in terms of buildings and the influx of numbers. That is a problem, and unfortunately there is no finances available. But that again is a political problem. It's not a problem that one can just deal with on a level of the department. Siqala sintabonga ukuthi u2024 cohort izingane zenze kahle zaphasa futhi kwanyuka nama bachelor passes okuyona into engenza ingane yeuniversity. However ke into esibheke njengamanje esibukayo zikusekhona ingqinamba ukuthi sesiyazi ukuthi ingane mayithola high certificate leyo ngane ayenzile kahle noma iphasile, ingane ithola diploma leyo ngane ayenzile kahle noma iphasile, kube khona ingane ithola ama bachelor passes. U-bachelor now fanele sikwazi ukucwaninga manje ukuthi unama point amangaki. Izikole isebenzele kakhulu, principal basebenze kakhulu. Okubuhlungu lento ukuthi othisha omkhulu basebenze kakhulu nje izimo bezingelula. 2024 izikole were not paid ama basic allocations aso up until USATU went to the streets and picket. So we had to picket kuma circuit offices, kuma district offices, because we were even afraid ukuthi izikole will not be able to conduct ama exams. Then that's when the department started to move and they started to deposit a basic allocation to school starting. Izindabeni ze1KZN TV kubi uNkosi Mthembu eRichards Bay. Namuhla usuku olukhulu okungusuku lwezithandani. Lapho abantu abathandanayo beqhamisa noma bebonisa uthando kwabathandiweyo babo. Imbala beqhamekezweni lonkana namuhla bekungumbala obomvu nomhlophe. Kanti ke iziko leindaba exoxisane namalungu omphakathi ahlukene ukuzwa umuzwa wabo ngalolu suku nokubaluleka kokugujwa kwalo. Kanti babese bebeka kanje. Well, ngibafisela konke okuhle, some gifts, love. I do think Valentine's is a great way to show some love, not only for guys and girls, but for nathi amantombazane. You know, sometimes we've got galentines, so I take it as ukuthi let's just show everyone some love. Yeah, that's how I feel about Valentine's Day. Valentine ibaluleke kakhulu kubantu abathandanayo. Ibaluleke khona semndenini kukho konke nje kubalekile ngoba uthando lubalekile kakhulu. So nje abathandanayo abaqhubeke bethandana le into enhle kakhulu, abaqhubeke bethandanayo abathandanayo and ngibafisela konke okuhle futhi nakhona and nje cela silibungazeni lolu suku lolu ngoba lolu suku lolu alabantu kumele sithandaneni sonke kahle kahle, soke sithandane nje sonke. Cela sijabulele lolu suku lolu, siqhubeke njalo njalo nanjalo nanjalo. iValentine yinto enhle ngoba ilapho sokhona sikhombisana khona uthando. Akuyike ngokuthi ke umhlambe usho uthando lolu lokuthi uthanda isithandwa sakho noma uthanda kanjani. Uthando nje general njengoba nibona nje la emva kwami uthando belunje lubomvu phinde libe mhlophe. Uchaza ukuthi mangabe lo mhlophe kumele kuxolelwane, mangabe omunye nomunye onile. Yini Valentine ngoba Valentine angithi usuku lothando. Ngoba kunothando nje sinemndeni sinabantu abasondele eceleni kwethu
esifuna ukuthi sibakhombise ukuthi sabathanda ngama-gifts nayo yonke noma ngathiwa unakho okunakho as long umuntu udlulise lamagama ukuthi uthando akube kuhle. Lolu suku lolu libaluleke kakhulu kubantu abathandanayo, izipho nangombhalo nje umtshela umuntu wakho ukuthi happy Valentine, akudingi ukuthi uzoyenza into enkulu, ukusho njena nokuthi nibe ndawonye kubalekile. Nakubangani ungasho ukuthi mngani wami ngaphandle ukuthi happy Valentine kumuntu ozana naye. Into enhle okumele sikhombisane uthando as families, as friends, as lovers, more especially ke as we know ukuthi God first love us, wanikela ngendodana yakho Jesu Kristu waba uluthando empilweni zethu ukuthi nathi sikhombise uthando. And I'm praying and hopeful ukuthi ke uValentine umkhombisa uthando kungabi into yanamhlanje kuphela kodwa kube into esiyenza throughout the year 24 hours ngoba uthando luhle lumhlophe lusibekela zonke izono. Ake siphinde futhi siyedolana nabesilo sophinde sibuye futhi nezinye zendaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo kwezona ehamba phambili namuhla. Lihlehlile lowagqitshwa endlini yangasese. Kuyezwela kubafundi basemtshezi kanti kukhuthazwe intsha ngezolimo. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kulele ngu-18.39 kuyidola laseMelika libe ngu-23.14 kupondo waseBrithani libe ngu-19.27 kwi-euro yase-Europe kanti intengo yegolide yona ime ku$2,936.25 ounce kuthi intengo kawelo ngahluziwe yona ibe ngu$75.02 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu leCape Town City lakasithatha isinqumo malungana nokuthi lekumsayinisa yini uThulani Serero oke wagijima kwiqembu lesizwe iBafana Bafana. uSerero usebuyile kuleli emva kokuchitha iminyaka eli-13 edlala kumaqembu ebhola samazweni ahlukene phesheya kwezilwandle. Leli qembu laseKapa seliqinisekisile ukuthi lo mdlalo uzohlanganisa iminyaka engama-35 ngenyanga kaMbasa walonyaka usiqeqesha ke nalo. uSerero ukudlala imidlalo ke ngama-63 kwe-ex Cape Town ngaphambi kokuya kwe-Ajax Amsterdam yaseHolland ngonyaka u-2011. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalindeleka. Iyane nabendlove namandla ziyaguqa besiyiphaka namuhla kuze kube ngokuzayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.